Yebo sanibonani nonke umhlaba wonke jikelele South Africa yonke. Nangu umkhulu Gwebindlala ubuyile umkhulu Gwebindlala phakathi komhlaba waseSanfontein. iSanfontein ke iphansi komhlaba waseNorthwest ngoba nje ukuthi bonke nje abantu abakumhlaba wako Thabazimbi ukuza ko Northwest konke nje ukuya komrulweni nakomrhwasi. Kodwa nje umhlaba endikuwo mina endiphansi kwana lapho mina ndifike ndiyotholakala khona apha kumhlaba waseSanfontein kwindawo yaseLerume eSanfontein. Kulapho ke wonke nje umuntu ayathi xa ndifuna ahambe uyondithola khona. Umkhulu Gwebindlala ikhona izinto azengazo ezifumbethe eziphethe afuna uzosiza iSouth Africa nje noma abantu nje bonke nje abantu abanazo nje izinkinga noma abantu sebezamile bathi sesizamile nathi sehlulekile. Hayi ubuyile umkhulu Gwebindlala sekhona senibuyile madoda nibuyile ndimela ukuthi nizosiza amakhehlekazi nisize izalukazi ngisize insizwa ngisize intombi ngisho nje bonke abantu abahluphekile kuba nje ngisho qobo nabantu nje abafuna isimo sokuphakama ke simo sempilo mangikhuluma ngokuphakama ngisho umuntu mhlawumbe umuntu anamabhizinisi noma umuntu ikhona mhlawumbe into ayenzayo afuna ukuphakamisa ngayo umsebenzi wakhe. Nabantu nje abafuna nje izinto zezinhlanhla abantu abafuna izinto zemisebenzi nabantu nje abafuna uqiniselwa nje imizi abathi hayi nathi cha sesizamile sithi nasi isilwane sikhona phakathi komuzi sesizamile lento sithi sifuna ukuyiqeda phakathi kwekhaya kodwa nje lento ayipheli nangu umkhulu Gwebindlala madoda South Africa ilizwe lonke nje jikelele ngithi mboneni umkhulu Gwebindlala sendifikile sendikhona ndizosiza abantu base South Africa shobona abantu abahluphekileyo masibonke.